Egameni likaYise nelendodana nelikaMoya oyingcwele. Baba, ekuseni size phambi kwakho, sizothoba phambi kobuso bakho, sizofuna ubuso bakho, sizofuna ukuhlakanipha kuwe, sizolalela izwi lakho, ngoba izwi lakho liyisiqalo futhi liyisiphetho. Nezwi lakho futhi Nkosi lithi kuyokudlula izulu nomhlaba, kepha amazwi akho awasoze adlula naphakade. Namanje nake Nkosi size kuwe nabantu abasha, sizolalela wena. Sifuna inkambo yethu Nkosi nalabantu abasha kube inkambo edizayinwe nguwe, kube inkambo efunwa nguwe. Siyakhuleka Nkosi ekuseni, sithembe wena, sithembe uJesu uqobo, sithembe uMoya oyingcwele uqobo, ukuthi yena uzohamba nathi endleleni, ngoba ngaphandle kwakhe uMoya oyingcwele, ngaphandle kwendodana yakho Jesu, nangaphandle kwakho uqobo, singenze lutho. Mana nathi-ke Nkosi namanje ekuseni, egameni leNkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Bantu abasha, namhlanje ekuseni ngifuna nje-ke sibuke lento ukuthi God is a God of order. God is a God of order. uNkulunkulu yonke into ayenzayo uyayihlela, ayiplane. Uzathi lapha kuJeremiah chapter 29 athi verse 11, I alone know the plans I have for you. So uhamba nje phezu kwenhlabathi already sekune plan ngawe, ngoba uNkulunkulu is a God of honor. Akazange athi nje ngakha usibanibani manje bese mjijela lapha athi uyozibona. God is not like that. God is a God of order. So manje ingako sikukhuthaza bantu abasha ukuthi ke nihambe ngendlela efunwa nguye, nimemukele uJesu abe inkosi nomsindisi wenu, namukele uMoya oyingcwele, nazi ukuthi uNkulunkulu uthini, nihambe impilo yobungcwele, nizobona impilo yenu izoba ne-order, ngoba izobe ingakhontrolwa yini, kodwa izobe ikhontrolwa nguyena uqobo. To prove ukuthi uNkulunkulu is a God of order, ngiyaxolisa-ke ngoba le topic izongena kakhulu kwi-personal life yenu yana akulezi insuku. I don't mean to offend anyone, kodwa ake sibheke izwi likaNkulunkulu ukuthi lona lithini. Ngoba noma abantu sebethi bayakholwa, abantu abasha sebethi bayakholwa, basindisiwe, basho lokhu nalokhu, kodwa beyakulibala lokho engizokhuluma ngakho ukuthi God is a God of order. Kufanele kube ne-order kuyo yonke into eyenzekayo empilweni. Ngifuna nje ke sibheke uGenesis chapter 1. La ngifuna ukuveza i-evidence ukuthi God is a God of order. Lithi izwi kaNkulunkulu isihloko sakhona sithi ukudalwa. Bese lithi eqaleni. Eqaleni uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba. That was point number 1. I-preparation phase le. Yonke into uNkulunkulu ayenzayo uyayiprepayela. 1. 2, lapha siselapha manje ekutheni eqaleni uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba. Umhlaba wawuyihlane elingenalutho. Ihlane elingenalutho. So
ulenzile izulu nomhlaba, but kwase kuba empty. Okay, usesuke lapho usethi makube khona ukukhanya. Kusho ukuthi wabuka ukuthi lo mhlaba lo needs light, right? Wayesehlukanisa ukukhanya nobumnyama. Ngifisa nje le ndaba uGenesis chapter 1 umfunde nje. Njengamanje ngiyakhayilithela ngoba khona lapho ngiya khona. Okay, uyasukeleka lapho uhlukanisa ukukhanya nobumnyama. Uyasukeleka lapho usehlukanisa amanzi. Kuba khona amanzi abasemhlabeni, kube khona amanzi asemkhathini. Uyasukeleka lapho usekhanda izitshalo nembewu. Ukuthi manje ukuze lezi zitshalo zikwazi ukumultiplya, they will need imbewu. Okay, and then kwase kuba ama-lights. Uzumbotha uNkulunkulu uhlakaniphe kangakanani. Wesethi right, noma ngabe ukukhanya kuba khona, kodwa I need different lights. Wakhanda inyanga, wakhanda inkanyezi, wakhanda ilanga. Zonke lezi zinto zine-purpose yazo, ngoba uNkulunkulu akayenzi into engena-purpose. Kukhona isisho engeke ngisisho sithi there is no God made failure. Ayikho into uNkulunkulu ayidalile wathi nje la ngiyadala nje ugcina icala. Yonke into kaNkulunkulu ayidalayo ine-purpose. So-ke nawe njengoba ula emhlabeni, there is a purpose. So-ke musukuvuma ukuphila i-lifeless life, impilo nje engenampilo yokwandisa nje abantu emhlabeni. So-ke silaphayana-ke sithi God is a God of order. Uma ngabe umfunda-ke uGenesis chapter 1, uyabona ukuthi yonke into ayenzayo ine-order kahle, wenza okunye emva kokunye. uNkulunkulu akaqhamazeli. uNkulunkulu akayena umuntu wofuhlu ukuthi afuhlulele nje athi kuyobonakala phambili. God is not like that. Okay, so-ke ngifuna-ke sibheke manje uverse 26. Usethi-ke manje masenze umuntu. Masenze umuntu. Nalapho meplena ukwenza umuntu unalento engqondweni yakhe uzothi asifuze. Kusho ukuthi ukhanda his own image ngalo muntu. Abuse. Injongo yokuthi umuntu abe khona ukuthi abe njani, wakhiwe nge-image kaNkulunkulu. Bese enze njani mase efike la emhlabeni bese yabusa. Okay, bese enze njani, bese banda. Ngiphela usebabusisile sebeyanda abantu. Banqobe. uNkulunkulu yonke lento uyenza nge-order. Une-objective. Uma ngabe ubheka sebaprovidile ngomhlaba, wabaprovida ngamanzi, wabaprovida ngezitshalo, wabaprovida ngembewu, wabaprovida nge-light. Yonke into nje ihlelekile, ine-order. Wayesethi angakhe-ke manje umuntu in my own image. Wambusisa lo muntu ukuze ahlale la kulomhlaba osuwenziwe enjani, ehlezi already ebusisekile, blessed. So that is why there is no God made failure, because
ngesikhathi ucreatwa you were blessed. Okay. Then uNkulunkulu ke wayesedala umuntu wesilisa nowesifazane. Wadala ama-sexes awu-2. Now futhi lama-sexes awu-2 wadala with an objective. Akadalanga ama-sexes nje azaba u-8 wathi nje lolu fuhle engilidijela la kubonakala khona. Wadala awu-2 ngoba futhi enani ene-purpose. So kukhona lento okufanele ube nayo in mind. Lena eyokuthi wena wakhiwe nge-image kaNkulunkulu. It means you have a creative mind. Ingakho uNkulunkulu enengasikhandelanga iy'moto, engasikhandelanga imigwaqo, wayesekushiyela emntwini ukuthi ngoba lo muntu ufuze mina, he will be creative. Hayi imoto seyozikhandela lo muntu, umgwaqo lo muntu seyozikhandela. Okay, you have a creative mind. Ingakho sithi there is no God made failure. You have a creative mind. Point number 2, unezwi elidalayo. Kukhona izwi elize lithi amazwi okuphila nawokufa asolimini lwakho. Ingakho indaba yokukhuluma afowugade kuze kukhona umculo kaSonto Sikolo qaphela mlomo wami ukhulumani. Ngoba ulimi kufanele uliqaphele, amazwi akho waqaphela, because ulimi lwakho, amazwi akho ayadala. Njengoba uNkulunkulu ethi sifuze yena. Yonke lento ayenza wayenza ngezwi. Ethi makube khona ukuthi, makube khona ukuthi, makube khona ukuthi, makube khona ukuthi. So ke manje nawe ngenxa yokuthi udalwe uye ngomfanekiso wakhe, nawe amazwi akho ayadala. So ingakho idinga ukuqashelwa amazwi, noma ngabe uthukuthele, qaphela amazwi akho. Kuze kukhona izwi elithi thukuthela kodwa unguni, thukuthela futhi lingashoni ilanga. Ngoba lamazwi owakhulume uthukuthele, wakhulume wena unintentional. Kodwa manje ngenxa yokuthi wena ufuze uNkulunkulu, lokho okushilo ngamazwi akho kuzokwenzeka ngempela. Ngoba phela ufuze uNkulunkulu, naye uNkulunkulu amazwi akhe ayefezeka, nelakho ke izwi lizofezeka. Ingakho akufuneki ukuthi uziconfirm. Uyazi ngiyehluleka. Uma uke wakhipha lelo gama lokuthi ngiyehluleka, uzothola sewehluleka ngempela. So sidinga ukuqaphela ulimi lwethu. Okay. Right. Useyaqhubeka ke uNkulunkulu ke la ukhanda owesilisa nowesifazane with an objective. Right. Usethi ke uverse uGenesis chapter 2 verse 18. Hayi uNkulunkulu nelapha kuGenesis chapter 2 verse 18 usethi akukuhle ukuba owesilisa ahlale yedwa. Lo wesilisa usemnikezile i-authority. Waqamba zonke izilwane, waziqamba zonke izilwane. But still uNkulunkulu angabe satisfied. Lo muntu le usezilokhuzileke zonke lezi zilwane ke waziqamba, but still akulungi. Kukhona lento ayiphelele. uNkulunkulu uyakwazi ukubona into engaphelele bese yena enzani eyiphelelisa. Okay. Wayeseke useyasuka ke uNkulunkulu usethi ngizomenzela umsizi onjengaye.
ngoba phela loya wesilisa usekhona usekhandiwe, kodwa manje hayi inkulumo ayiphelele. Usenzani kuNkulunkulu? Owesifazane. Njengoba desisho lapha ngithi ukuthi wadala izidalwa ezinama-sexes awu-2, wadala owesilisa nowesifazane. Owesilisa umdala eqala wathi akazibonele ensimini yase-Edeni la emhlabeni akenza akuthandayo akaqamba ilwane kanjani. Kodwa uNkulunkulu wabothi eseziqambile zonke lezi ilwane, kodwa akekho umuntu owuncamashi angathi spend his life naye la emhlabeni. Then that was when la uNkulunkulu adecide ukukhanda this female. Ngithe God is a God of order. Okay. So-ke uma ngabe-ke sizoyibhekisisa kakhulu-ke indaba yokucreate-wa kwalo wesifazane ne-purpose yokucreate lo wesifazane. Usetheni akusikuhle ukuthi lo wesilisa ahlale yedwa. Wathi ngizomenzela a suitable partner. Ngoba zonke lezi inkomo nalezi imbuzi nalabo nogwaja, they are not suitable partners. Uzomenzela a suitable partner. Ngithe uthe uNkulunkulu masimfuze, sifuze yena. Uthe makho umuntu wathi manje ngifuna kwakheke umuntu ozongifuza. So-ke i-operation yokuqala eyenzeka emhlabeni ukuhlinza umuntu was done by God himself. Lona owabe esekhanda i-anesthesia yasematheater, lona owabe esethi in his mind abantu ake batete nangomthungo bahlinzwe khishwe ingane, lo muntu loyo ingqondo yakhe was functioning njengengqondo kaNkulunkulu. So that is why empilweni iqiniso limile, sifuze uNkulunkulu ngokudalwa kwethu singakafiki isono. So-ke uNkulunkulu-ke uyayenza-ke le operation, umlalisa phansi u-Adam, umnikeza ubuthongo obuningi, uyamhlinza-ke ukhipha ubambo, underline ubambo, one, akakhiphanga izimbambo, ukhipha ubambo hayi izimbambo. Okay. Wase i-creator lo wesifazane-ke ukuba izohlala naye-ke noma semletha kuye, umletha as a suitable partner. Ngoba unjani ukhiphe ubambo wayesakha lo wesifazane efaka lolu bambo lwalona wesilisa. Manje na-ke bantu abami la ngikhona, lapho ngikhona ngila ekutheni isikhathi eniphila kuso isekhona inle order yokuthi umkakho noma umyeni wakho abe ubambo lwakho ngempela na. U-Eva wahanjiswa uNkulunkulu ku-Adam. Njengamanje sekunalesi sifo esinibambile abantu abasha
move in. Nisukeleke nje nobabili nitholele iflat lenu, nihlanganele e-university okanye nihlanganele emsebenzini okanye nihlanganele ema-mall. Hayi nase nithi niyathandana, hayi-ke sekuyasukwa-ke lapho-ke sekuyo-move in, baze basho bathi siyafundana. Isikhathi esiningi-ke bayafundana abantu kodwa baphasani, ngoba akusesiyona i-order kaNkulunkulu. Ngiyaxolisa abantu bami ukungena kwi-private life yini, kodwa la sikhuluma ngokuthi uNkulunkulu is a God of order. Kuhlaliwe-ke lapha efletini, abantu bathini? Bathi bayafundana. Ekufundananeni kwabo kuze kuzalwe iy'ngane, bagcine kodwa futhi bengaphasananga. Kuphindwe futhi kuyo-move in with another one. Kuphinde futhi kuyo-move in with another one. Kusetshenziswa lokho-ke nje. So manje uma wena-ke uyintombazanyana eyamukele uJesu nesilangazelele ukuhamba inkambo yobuKristu, elithi izwi kaNkulunkulu lapha yakwizaga, ukuqala kokuhlakanipha, ukusaba uNkulunkulu. Uma-ke sewumesaba uNkulunkulu, ntombazane yami, mfana wami, remember, it is God who have got the plans for you. Awuzutadisha muntu, awuzukufunda muntu, ngoba vele umuntu ngeke uze umphase. Kodwa your suitable partner is God only oyaziyo i-suitable partner yakho. Mhlambe njengamanje use-Free State, your suitable partner is KZN. Ubhizi Free State, udila nembambo zabanye abantu. Naye lo wesifazane ngapha KZN, u-suitable partner wakho ubhizi nembambo zabantu KZN. Ziyaphoqozwa imbambo zabanye abantu. Kanti ukube kuhambe nge-order kaNkulunkulu, ngabe alukho ubambo lomunye umuntu oluphulwe omunye umuntu. So-ke manje you wait for God akulethele a-suitable partner. U-suitable partner wakho waziwa umdali wakho kuphela, awumazi. Angigcizelele lokho. Your suitable partner awumazi, waziwa umdali wakho kuphela. Futhi kuyi-responsibility yomdali wakho ukumletha kuwe. Kuyi-responsibility yomdali wakho ukukuhambisa kuye uma ungabe umuntu wesifazane. uNkulunkulu unamacebo amahle ngawe. Wena mfana wami, uNkulunkulu akafuni ukuthi ube umfana nje oyimpohlo. Kodwa there is your suitable partner somewhere. Okufanele wena uye kuNkulunkulu ngoba yena uyamazi. Uthi suitable partner wami Nkosi waziwa nguwe. uNkulunkulu uyokulethela yena. Kodwa mawuzohamba ufijitha ofat and set laba benzeka njengamanje, uyogcina ungasakwazi isho ukukhuleka ubabotho sezulwini from stress.
nawe ntombazane yami uyogcina ungasayazi umnyango wendlu yesonto ukuthi ungalaphi. Ufrustratwe ilu-fatten set. Unsuitable partner. I-character yakho uNkulunkulu uyayazi. Nanokuthi njengoba unale character udinga upartner onjani ozokwazi ukucope ne-character yakho. Into ongayazi leyo uyaqagela. Trial and error. Bese kuba indaba yokuthi sithe u-Eva wahanjiswa uNkulunkulu qobo u-Adam. No-Adam futhi makufika u-Eva didn't hesitate ukuthi this is the one. Kwaba khona imagnet phakathi kwabo. Imagnet ikhandweni ilolu bambo lalomuntu oselungapha. Kukhona into oke ukuthi uma ngabe indoda ilalela umkayo kakhulu bese izwe lithi ayikho into ongangitshela ngosibanibani sebadonswa abafazi ngekhala. Akadonsiwe umkakhe ngekhala, udonswa ubambo lwakhe lolu okuloya umuntu wesifazane ahleli naye omganile. Noma yini manje afuna ukuyenza uyinegotiator nomsizi wakhe. Akasayinegotiate ebar, akasayinegotiate ema-boardroom, akasayinegotiate ema-mall. Usenegotiator no-suitable partner wakhe okwathiwa umsizi wakhe. Bese-ke izwe elibukayo lithi usibanibani udonswa umkakhe ngekhala. Cha, ubambo lune-attraction. Ubambo luba nestability. Ubambo luba nokuthobelana. Ngoba kuyasho ukuthi lona is a suitable partner. Okay. Bese kuthi ngesintu owesifazane uma ngabe ezogana uhanjiswa uyise qobo kumyeni wakhe. Akazihambeli esigcawini. Owesifazane ubanjwa uyise ngengalo hand over kumyeni wakhe lo aseshada naye ngalolu suku, which is a picture yokuthi owesifazane akazihambeli, uyahanjiswa by someone who is in authority. God was in authority lapha ya ensimpini. So nasekhaya your father is in authority ukuthi akhambise umyeni wakho. Ubhuti wakho omdala uma ngabe ubaba wakho esashona is the one who is in authority. Kungaze kucelwe ngisho ubaba omkhulu uma available ukuthi uyena ozokhand over. But it should be someone who is in authority. Nalona okureceivayo, ukureceiva with respect. Ngubani? Unikezwa wena by someone who is in authority. Imshado ke eyakheka kanjalo, yakhekele esisekelweni okuyisona sona. Ngoba kube nani? Kube ne-order
ifana ncamashi naleya order eyayenziwe uNkulunkulu laphaya mhla ehand over u-Eva ku-Adam. So-ke bantu bami-ke, uma ngabe nizoba amaKristu awonqo, nifuna ukuphila impilo estable, nifuna ukuphila impilo okuzothi noma ama-challenges of life efika ebudaleni benu, emzini yenu, emshadweni yenu, kodwa ibe i-foundation ibe i-correct, all the challenges you will be able ukuyinqoba. You'll be able to go through. Ushilo uNkulunkulu lapha i-objective yakhe yokwakha umuntu uthe mabagcwale umhlaba babuse bese bewunqoba. Ayikho i-challenge eningeke nikwazi ukuyinqoba together because you are suitable partners ahlangane nge-order. Angahlangananga ngokubuka i-notch, angahlangananga ngokubuka i-social ne-financial background, angahlangananga nge-educational level, kodwa ahlanganiswe ubambo. So-ke, both boys and girls, you have got to ask God ukuthi ubambo lwakho lukuphi, ukuze ungezuphila impilo enama-scars because uhleli nobambo ongesilo, wa-attractwa mhlambe imoto wathi ushisa khona. Izinto ezinjalo eziwumaterial ziyancibilika bese kusala umuntu ngqo oyothi mawususele naye esewungqo phambi kwakho, imoto eyayiki-attractile ingasekho, bese ubona ukuthi this is not the one. Vele it was not the one. Kwakuyi-cover page yayimoto, kwakuyi-cover page yayinkampani ayesebenza kuyo, kwakuyi-cover page ye-status. Asiwagadeke izingane zami ama-cover pages, kodwa sithi go deep, sihambe according to i-order kaNkulunkulu ukuze sizokwazi ukuphila impilo efuna uNkulunkulu emshadweni yethu, ngoba uthe uNkulunkulu akusikuhle ukuthi owesilisa ahlale yedwa, uzomfunela a suitable partner. Wambakhela nangempela a suitable partner. Your suitable partner is there. Kodwa-ke awumazi. You go to God, the God of order. Ngiyazi ukuthi le topic ithanda ukuba a little bit sensitive. Kodwa-ke uma ngabe uwumKristu ayizukuxaka. Amen.